oh agoqa lezinto lezi lo mfethu sishone phansi i-Dalton surface asha 170 plus 35 kweba malini lapho Ngasho ayibona ngithi ideskelisha ngithi sam ngibambene ngempela lento mfethu yazi ngithi semaskandi la mfethu ideskelisha ngiyaxakeka ukuthi ayibo sekunamadesk amasha vele i-time sishayela hayi professor ngiyahamba nami bengithi nje ngifuna ukubatha abantu ka professor ngifuna mfethu nabantu bangisiza bro ngisenkingeni for umndeni kodwa ayibononto awudingi ukusizwa for umndeni usadinga ukusizwa for wena mina sengisizakele already mayingayeni help mfethu angikholwa ukuthi ngingaphinde ngibuye ngithi ama-drugs plus ngimix le staff osishaya namhlanje siyingozi poison poison upoison mfethu yezwa ayipoison yazi indaba professor lo mfethu yazi ngacisha shayiswa izimoto obuzofika la Kade zikushayela amahuthu zona. Hayi futhi la kuphela professor nalana siyasakhanya emgaqweni nawo. Hey, ngikuthathe but mina. Angazi bafethu inkinga lento mfethu. Ngicabanga ukuthi iyona lebulala uprofessor. Usubhema ithikini. Ithiki? Yini lo ibhemi lana? Iyunga. Yamane komumlomo mfethu akusakhulumeki umlomo uyabambe. Hayi ithiki ngeke ngikwazi ukuyibhema professor yazi ngobani? Leyanto abantu baningi babona ilwane ngazi uthi yabahlanyisa nalo ibhemi liyahlanyisa nje wena mina ayingihlanyisa iprofessor ngoba ngiyazi ukuthi ngihleli no professor inganothola utshathu semaskani khona phela ngithi ngibona ngathi ngithatha isihlathi esincane awusibonanga leso sihlathi esincane futhi abangibuza wena ukuthi awusibonanga nesihlathi esincane osithathile ngisibona ngoba ngisengiphaphama uthi ungahlala no professor kwenze njani Ayi suka ayi kanti yabona professor mengabuya lapha nere professor angeke nguserihe na ukakho serious usafika unjena la kusho yami buka professor phela manje ngithi iweekend ngiyavala ukubhema nje into eyi-drugs ngiyazi ukuthi mase ngifika le angitholi lutho ngenza into 21 days into encane mhlawumbe nasenhlanhleni bangajabula uthi ngikwazi ukufika ngiphethe something esandleni yayizwa leyo nto mfowethu ngoba nishayiswa izimoto kangaka ile nkinga le nto enibhekene nayo ngiyongabona yokuhamba nilala ningaboni lalela-ke professor into engekho leyo labantu bamatekisi abasithandi nakho njengamanje mfowethu ukhuluma nami uyalala ukhuluma nami ade ushayelwa izimoto amahuthi njengamanje ulimele emlenzeni ufaka insimbi washayiswa imoto mina uthi ngithini mina-ke uthola ukuthi mfethu lo muntu ongishayisa awufuna ukungishayisa ile nhlobo ethanda ukudlisa ayibona loo nto uthanda ukudlisa ngabantu kanjani professor mfethu uthanda ukudlisa ngabantu mfethu afuna ukulokhu ebasikaza begxuma Stum angithi awuzazi ukuthi ufike kanjani la ngiyazi ububuza ukuthini pho mawuthi awazi ukuthi mina sihlangane mina nawe mina bengibuza ukuthi mina uthi angeke bona kanje uthini pho mawuthi awazi ukuthi mina sihlangane mina nawe mina bengibuza ukuthi mina uthi angeke bona kanje hey badoda inkinga le angicela ukubuza-ke mina sengisolo ukuthi iyona-ke lesekuthiwa uyabulala ngoba manje basitshela into ey'ningi uma kuthiwa sibhema ayibona loo nto hhayi iyona le ebulalayo mfethu iyona yini engafundwa umfundi ebhemile ngoba nje ihlula wena kanje ngoba kunabafundi ababheme ungababhema unsanga ababhema ugwayi ngizweke yabona-ke professor esikoleni uma ubhemile 100% bright ngoba manje mfethu angazi mfethu ukuthi ama-answer aqhamuka kodwa isikhathi esiningi mina eklasini uma ubhemile 100% bright ngoba manje mfethu angazi mfethu ukuthi ama-answer aqhamuka
kodwa isikhathi esiningi mina eklasini ebengifunda kulona bekuphakamisa thina ezensango uthi abuka ama-model siyadadishayo lutho kodwa manje impilo yakhe iphelele phi mfethu iphelele emgaqweni kodwa manje ungancoma into enjalo mfethu nakho nje uyalala wena awaphuma ama-answer ngikhuluma nje nawe sobabili kanje awaphuma ama-answer buka-ke professor hhayi ngoba njengoba kade ngingaphumeleli ukuthi ngoba bekuwukuthanda kwami uthanda kwenkosi futhi bengekona uthanda kwami buka-ke professor hhayi ngoba njengoba kade ngingaphumeleli ukuthi ngoba bekuwukuthanda kwami uthanda kwenkosi futhi bengekona uthanda kwami mfethu